Ngiyanibingelela bazalwane egameni elihle lenkosi Jesu Kristu. Once again bazalwane ke siyaqhubeka nelesson yethu. Siyakhumbula ukuthi previously kuningi esikukhavile bazalwane kulama lessons adlulile, especially the last two lessons la khona ekade sithinta khona uku-identify ukuthi isilo singubani, isilo lesi esivela olwandle, lesi ekukhulunywa ngaso encwadini yeSambulo chapter 13. Sathola futhi ukuthi ama symbolism maningi anikiwe noma impawu ezinikiwe zomphiki Christ, ukuthi ubekwa as isilo, abekwe as uphondo oluncane, bese futhi aphinda abekwe as owesifazane ogibele isilo esibomvu esinamakhanda awu7 nezimpondo eziwu10, njengoba ke sifundile kwincwadi yeSambulo uchapter 17. So wonke lama symbolism sawathola ukuthi ayafitha khaxa kuleli bandla leli esikhulume ngalo, the Roman Catholic Church. Sakunotha futhi ukuthi ke ke lana asikhulumi ngabazalwane baleli bandla, but sikhuluma ngesystem la, sikhuluma ngesystem overall ye Roman Catholic system, not ama individual members eleli bandla lama Katolika. Saphinda futhi sathinta ne leadership yakhona, njoba ke iBhayibheli lichazile lapha kwincwadi ya Daniel chapter 7, mangabe kukhulunywa ngophondo oluncane, ukuthi lolu phondo linamehlo, linomlomo ukukhuluma ke into ezinkulu, liyahlambalaza kanjalo. Futhi uyosathola ukuthi nesilo naso siyahlambalaza. Sathola futhi nowesifazane futhi naye ogibele kulesilo lesi kunokuhlambalaza khona. Sathola futhi ukuthi uma ngabe iBhayibheli likhuluma ngeblasphemy noma ngokuhlambalaza, likhuluma ngani. Sathola ukuthi uclaima ukuthi ukwazi ukuxolela izono nokuthi uNkulunkulu ubumuntu. Sathola ukuthi le system lena iyenza zona lezi zinto lezi, iclaima ukuxolela izono and iclaima futhi ukuthi ke ke ubishop wakhona, upope lo esimaziyo, ukuthi ke ke uyi representative kaNkuluNkulu emhlabeni, he is God himself. Ngamanye amazwi, iauthority kaNkuluNkulu uyithwele njoba ela emhlabeni. This is what we studied, i-system le ekhuluma lamazwi lawa. Siquote from ama imbhalo yabo ngoba asifuni ukukhuluma into ngabo, but we want them to talk ngembhalo yabo ukuthi yini abayishoyo about le system yabo, and basho ngempela into econfirma iBhayibheli elikushoyo bazalwane, and ayikho enye indlela. Sathola futhi ukuthi ke le lokubusa kwalelo khuzana kwale power, although bibusa previously kwezenkolo, but ngo538 la khona umbuso waqala wahlangana nenkolo, and kwathi ngo1798 yathola ke ingozi ngenkathi uGeneral Berthier ethunywe uNapoleon Bonaparte wafika ke wazo abolisha ke ipapacy, wa declare ukuthi ke ke iRoman Empire i republic kanjalo, so that kwakwazi ke ukuthi leli bandla lingabe saba umbuso makhosi ase-Europe ngalesa sikhathi lesiya. Now sakuthola okuningi about yonke lento le nane sun worship oyibonayo engazuthi iya ngokuvela la, esisazoyicover futhi kabanzi mangabe siqhubeka. So now what we are going to cover namhlanje bazalwane, ukuthi isilo lesi sesibili lesi esivela emhlabeni, because lapha kuyiSambulo chapter 13 bazalwane, kunezilo ezimbili ekukhulunywa ngazo lapha. Kunesilo lesi siqhamuka olwandle, lesi esikhulume ngaso, lesi esiwumphiki Kristu, lesi esinemlenze esinenyawo zebhele, umzimba wengwe nomlomo wani we wengonyama. Leso silo esithi umphiki Kristu esisifanise nalamanye ama symbols as well. But kukhona esinye isilo sesibili lapha ekukhulunywa ngaso kwiSambulo chapter 13, and umbalekile ukuthi naso leso silo sis identify ukuthi singubani, ngoba lesilo sesibili sisebenzisana nalesilo sokuqala. It's as if ukuvuka kwalesilo sesibili, umsebenzi waso ukwenza sure ukuthi lesilo sokuqala, ingozi lena iyalapheka and umhlaba wonke uyalandela, ulandela lesilo lesi sokuqala. So ngamanye amazwi, lesilo sesibili sidlala ifunction ebalekile ekutheni sibooste noma sisize lesilo sokuqala. So we need to identify lesilo sesibili, and we know ukuthi bazalwane, isilo sichaze umbuso noma a kingdom, sikubeka kanjalo. So iyiphi lo mbuso lo ovukayo ngesikhathi lo mbuso lokuqala uthola inkemba noma uthola ingozi? Then imuphi ke umbuso ovukayo, and uthi uma uvuka uvuke ngazuthi uyiwundlu, ukhuluma kahle lo mbuso lo, but ekugcineni kuthiwa uphenduka ukhulume amazwi amelene noNkulunkulu in terms of helping lesilo lesokuqala ukuthi sifeze inhloso zazo la emhlabeni. Now we have to look at the history ukuthi that time lesilo sithola this deadly wound noma lengozi le, isiphi isizwe savuka sagcine saba i-world empire noma i-world dominant kingdom or dominant country la emhlabeni esiphila kuwona up to this day? Now uma uzofunda ke iSambulo chapter 13 verse 11, uthi ke, "Ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni, sinezimpondo ezimbili ezifana nezewundlu, kepha sikhuluma njengodrago." Na ngifuna sinotice labazalwane ukuthi le lesilo lesi sesibili ekukhulunywa ngaso la kuthiwa sinjengemvu, sinjengewundlu and sinezimpondo ezinjenge, ngamanye amazwi uphonda ngithi siyalazi bazalwane ukuthi chaza ukuthini. It means inkosi noma it means idominion ethize evukayo kule kulelo khuzana kulesilo lesi, njoba ewu10 lapha kulesi sokuqala. Kulesi there are two branches of governance, engakubeka kanjalo, etholakala kulesi silo lesi sesibili, and it's very important ukuthi siku-understand lokho bazalwane. And kuthiwa lesilo njengoba sinjengewundlu ekuqaleni, okuchaza ukuthi sinokuba innocent like mangabe sisaqala, but kodwa ekugcineni sithiwa sikhuluma njengodrago. Ngamanye amazwi sifeza inhloso zikaSathane lesilo lesi sesibili, but siqala kahle ngokusho kwala. Another thing efuna sinotice ukuthi lesilo lesi sivela emhlabeni, asivele olwandle njengalesokuqala. Siyakhumbula ukuthi ke mangabe ubheka ukudecode ilokhuzana iprophecy nama symbols akhona ukuthi amanzi amele izizwe, nations, kindred and tongues nabantu. Ngamanye amazwi kumele abantu abahlukene, ama ethnicity ahlukene abantu. Uma besikhuluma ngamanzi la ekukhona khona abantu abaningi, la abantu bebaningi khona, where a densely populated area, but lesilo lesi asivele endaweni enabantu abaningi. Siqubuka lana khona abantu abangabaningi khona and sivuka quietly. Akho zimpe ekhona, akho nxushunxusha, akho moya ovunguzayo okhombisa ukuthi kukhona impi ekhona ukuze lo mbuso ukwazi ukuphakama ugcina uphethe. Lo mbuso nje ukuphakama kahle ungaphazamiswa yilutho uzofike ekubeni isizwe esikhulu. Now uma ubheka futhi lapho kuSambulo 13, siqala kuverse 11 sehle nawo siya ku17, uthi, "Ngase ngibone esinye isilo siphuma emhlabeni, sinezimpondo ezimbili ezifana nezewundlu, kepha sikhuluma njengodrago. Amandla onke esilo sokuqala siyawenza phambi kwaso, siyenza ukuba umhlaba nabo bonke abakhileyo kuwo bakhuleke kuso isilo sokuqala esingozi yaso yalashwa. Senza nezibonakaliso ezinkulu, size senze nomlilo uphume ezulwini wehlele emhlabeni phambi kwabantu. Futhi sibadukisa abakhileyo emhlabeni ngezibonakaliso esazinikwayo ukuba sizenze phambi kwesilo. Sithi kwabakhileyo emhlabeni mabenzele umfanekiso isilo, mabasenzele umfanekiso wesilo ebesinenxeba lenkemba kepha sasinda. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya, ukuze umfanekiso wesilo ukhulume, senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Senza futhi ukuba bonke, abancane nabakhulu, nabacebileyo nabampofu, nabakhululekileyo nabayizigqila, bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo, ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu, igama lesilo noma isibalo segama laso." Ngamanye amazwi bazalwane, la lesilo lesesibili kukhulunywa ngaso la yiso esi-active kakhulu uma ngabe uthi ufunda kahle uchapter 13. Yes, kubaliwe ukuthi sibe active lesilo sokuqala sathola inkemba, sathola ingozi ngenkemba, but while isithola inkemba kwavuka lesilo sesibili esisebenza on behalf of isilo lesokuqala. Siyabona lesilo sesibili siyasebenza ngempela. And ezisebenza umsebenzi waso nje ukwenza abantu emhlabeni bakhonze isilo sokuqala nomfanekiso futhi wesilo lesi sokuqala. Sathola ukuthi ke ke lesilo yiso futhi esiphoqa abantu ukuthi uma mabe bengalitholi uphawu lalesilo sokuqala bangakwazi ukuthenga, bangakwazi ukuthengisa. Ngamanye amazwi, lesilo lesi yiso si i-main player la on behalf of lesilo lesi sokuqala. Lesilo sokuqala lesi esikhulume ngaso all along, bazalwane, the Roman Catholic Church, although si active, but lesilo sesibili yiso esisebenza kakhulu. It's as if lesilo sesibili siwumprofeti osebenzela sona lesi silo lesokuqala, noma inceku esebenzela lesilo lesi sokuqala. Sizwileke lana kuyachaza ukuthi ke ke uma ungenalo uphawu, ngamanye amazwi uphawu lesilo lesokuqala lizobe enforcewa ilesilo sesibili. But ke uphawu sizongena kulona ukuthi luyini uphawu lalesilo lokuqala. We just need to identify lezi izimpawu ke manje salesilo lesesibili. Now, izimpawu ezu8 esodila nazo uku-identifyeni lesilo lesi sesibili. Lezi impawu ke ngizozisho and then emva kwalokho bese siyangena uphawu nophawu ukuthi lesilo lesi si affect kanjani noma siveza kanjani ngalezi impawu lezi. Esokuqala, kuthiwa ke sivela lapho isilo sokuqala sithola ingozi. Ngamanye amazwi, that time isilo sokuqala sithola ingozi, then we see the development noma ukuvela kwalesilo lesi sesibili, noma around leyo minyaka leyo yokuthola kwengozi, leyo silo naso siyaqala siyadevelopa as well. Sivela emhlabeni ekubeni sokuqala sivela emanzini. Ngamanye amazwi, ngichazile le ukuthi indawo e densely populated ne sparsely populated, meaning le densely populated ila ile eyamanzi la kuvela khona lesilo sokuqala, la ekuvela khona kuma ama languages, ama tongues abantu abahlukene abakhona, njengenda se-Europe kuyindawo eyayi densely populated, whereas lesi sivela emhlabeni sivela endaweni engenabo abantu abangako ngalesikhathi siqala ukudevelop. Sinjengewundlu. Ngamanye amazwi, iwundlu ingane yemvu, ngakho sina sinani sibonakala mangabe sibeka kanje, kuthiwa iwundlu. Iwundla ngithi ingane yemvu, bazalwane, noma ichwane lemvu, ukuthi le nation kusayi young nation le, noma lo mbuso kusawumbuso osamncane ongakabi mdala ngeminyaka. For example, lo mbuso oqala lo wamaRoma umdala, it's over 1000 years old. Naleminye ama countries lawo esikhulume ngawo, Suevi no Ostrogoths nobani no Anglo-Saxon, imibuso emdala leya eyabakhona iminyaka neminyaka. But lo ekhulunywa ngawo sibili usamncane, meaning awukaqedi isikhathi esingakanani soloko wabakhona, okuchaza ukuthi if mabuvuke ngo70 ngo1700s ngesikhathi le le lesilo sokuqala sithola ingozi, okuchaza ukuthi lesilo asikakafiki ngisho noma ko 300 years ubudala, noma lo mbuso lo awukafiki kangako, kusayisizwe esincane impela. Sinezimpondo ezimbili, amandla ayisigaba ezihlukene kabili kulesilo lesi. Likhuluma njengodrago, njengoba sitholile kuphawu number 5. Isizwe ke sikhuluma ngemithetho yaso, bazalwane. Ngamanye amazwi, uma mabe isizwe sikhuluma officially, sikhuluma through imithetho eyishayayo noma ama decrees noma imithetho sisekelo yezwe, iyo ekhomba ukuthi inhloboni yani yesizwe lesi odila naso, noma ye kingdom noma yombuso lo osuke udila nawo. So ngamanye amazwi, lesizwe lesi siqale sikhulume kahle, sibe yimvu, kodwa sihamba hamba sikhulume noma kube khona imithetho esishayayo emelene noNkulunkulu. Then kuthiwa ke sihamba phambili ekusunguleni umfanekiso wesilo sokuqala. Ngamanye amazwi, ekukhulumeni lokhu yiso esenza ukuthi i-image noma umfanekiso wesilo sokuqala ukwazi ukuthi ugcine udevelopile nabantu basemhlabeni bagcine besikhonzile. Then esilandelayo lapha kuthiwa ke sihamba phambili ekusebenziseni imimoya. Ngamanye amazwi, kuthiwa laphana senza umlilo wehlele ezulwini. Siyakhumbula ke isikhathi sase eBhayibheleni, uma ufunda incwadi Zenzo chapter 2, ukuthi ke ke kwehluka ngekhathi kwehla umoya ongcwele, kwehluka umlilo nakhona lapha. But songena kuona lokho ukuthi kanjani na ukuthi senze lesilo umlilo uwehle uvele ezulwini. Kuthiwa ke siphoqa abantu ukuba bakhonze isilo sokuqala ngophawu lwesilwe lesilo sokuqala. So these are the identifying marks. Sorry, ngithe zu 8 bazalwane, but zu 8, zu 7. It's just that le ka 5 noma ihlukene kabili, but ngithe asiyenze kube into eyodwa khona kuzo understandeka kalula. Now, ngabe lesilo iliphi izwe noma umbuso na? It's a question, bazalwane, and impendulo yakhona esitholayo, bazalwane, it's none other than isizwe noma ilizwe lase United States of America, bazalwane. IMelika lesikhuluma ngayo. And now we're going to look ukuthi ke li-America iwafulfilla kanjani lama points lawa esiqeda wabheka, ukuthi lelizwe liwafulfilla kanjani lama points lawa esiqeda ke ukwamention. According to iWikipedia, bazalwane, lesilo lesi savela ngo1776. Ngamanye amazwi, a few years later, kwawo 1798, isilo lesi sokuqala sathola ke the deadly wound. But ngo1776 lesilo lesi noma lombuso lo wawusaqala, usayi fledgling, usakhula kancane, usayini izwe nje elincanyana, but lahamba hamba lakhula lapha yana ke. Kuthiwa ke ngoJuly 4 1776 they adopted the Declaration of Independence, and this date is celebrated as the nation's birthday. Congress shortly thereafter officially changed the nation's name to the United States of America from the United Colonies of America. Ngamanye amazwi, kukhulunywa ke la ngokufomeka kwezwe lase-America. Now ngizocela ukuthatha nje just a brief narration okuchaza ihistory yase-America, bazalwane. I-America yafika noma yafomwa abantu ekuthiwa ama pilgrims, noma ngisho ukuthi, angisho ukuthi yafoma ebona, but ngikubeka kanjani, ngithi bafika ama pilgrims eza eAmerica, and then ke iyakhula kanjalo, kwagcina kwama colonies, kwagcina kwama states, kwagcine ke sekuhlangene sekuyizwe lele lafomeka laba declared ngo1776. But iAmerica ke, labantu laba kuthiwa ama pilgrims befika la, bafika kanjani eAmerica? Because iAmerica yayinabantu bakhona, ama natives lawo esiwabiza ngokuthi ama Red Indians ayephila khona. Kwaba labo ngabaningi abantu ababephila kwi North America ngalesa sikhathi lesana, ko Canada, wehle uye ku America, uzuyowehla uzofika enzansi. Labantu laba ba ama natives noma ba ama Red Indians babengabaningi ngalo, babengabaningi inhlobo nje. Izwe nje lalelikhulu, lilikhulu izwe kunabo, bebancane inumber. Sathola ukuthi ke ama pilgrims mefika, ayefika ebalekela ipersecution eEurope. Ayeshushiswa ama pilgrims ngesikhathi lesi sema Dark Ages, beshushiswa eEurope, bepersecutwa. Then they found a place ababezobalekela kuyona eAmerica. Ngamanye amazwi, kwakwamakholwa lawo ayebaleka efuna i-religious freedom, ukukhonza uNkulunkulu according to the dictates of their own hearts, noma bekhonza uNkulunkulu ngokufisa kwabo, ngokubona kwabo izwi laNkulunkulu liba direct ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, hayi ngokusho kwebandla. Because ibandla laphana, first of all it was the Roman Catholic Church, then kwase kube i-Church of England eyayipersecutor abantwana baNkulunkulu ababefuna ukulandela umgomo weBhayibheli, ukuthi iBhayibheli likhuza kanjani. So labazalwane laba befika bebaleka la, bafoma ke izwe, bafoma ama colonies lana, banda kanjalo kanjalo. Not only that, but kwagcina kufike ke namakatholika la eAmerica. So the time iAmerica idevelopa nayo, namakatholika efike balekela, ebaleka nawo, amanye engabaleki, but ezo extenda iempire yase Roman Catholic kule new land noma in this new world, which was the Americas. So they developed kokuqala, bakhula, population yakhula, abanye beza bezalana esikhathi ezisiqhubeka kanjalo. As you can see ithombe lapha ya, uma ngabe sibuka ukuthi ke nawo ama natives, native Indians ngama 1600s, siyabona, sike sibone ama movie mengabe khuluma ngabo. On the right hand side siyabona ama pilgrims as well now befika ngemkhumbi yabo laphayana, bevela ke eEurope, bezoqala impilo entsha laphaya kule lukhuzana kulo in this new world. So sitholile ukuthi le country oqala ivela isilo soqala mesithola ingozi. Number 2, siyathola ukuthi ke sivela emhlabeni. Ekubeni esokuqala sivele emanzini, njengoba sichazile, njengoba isho ke isambulo 17 uverse ke elika 15 liyachaza, lithi ke u17 verse 15 uchaze amanzi, uchaza nelokhuzana, uchaza amanzi so that we can know ukuthi if mekukhulunywa ngamanzi ukuthi ayini. Then umhlaba is the opposite wamanzi. For example, ithi ke yayisithi kimi, "Amanzi owabonayo lapho sihlezi khona isifebe angabantu nezixuku nezizwe nezilimi." Ngamanye amazwi, that's the interpretation usambulo esinikwa zona, ukuthi uma kukhulunywa ngamanzi lesilo esaqhamuka khona, it means lo mbuso walesilo lesi waqhamuka la kugcwele khona abantu, izixuku zabantu, izizwe nezilimi ezihlukene, which was iEurope ngalesa sikhathi lesiya. Now uthi uma ubheka lapha, kuthiwa ke sinjengewundlu. Ngamanye amazwi, njengoba sikutholile ukuthi ke izwe ela develop ngo1776, ngamanye amazwi it's still very fairly young. Mubala nje isizwe esineminyaka ewu246 yeminyaka sekubuye sasungulwa, so iminyaka engamningi leyo as ubala usuka ku1776 uzofika unyaka lo esikuwona ka2022. So siyabona ukuthi lesilo lesi ke ke sisasincane, it's still a growing nation as isymbolism inikiwe yona. And sathola ukuthi laphayana ke ku number 4 sinezimpondo ezimbili, ngamanye amazwi amandla ezigaba ezihlukene kabili. Siyathola lapha kuyisambulo 13 verse 11 ukuthi ke ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni sinezimpondo ezimbili. Daniel 7 verse 24 uthi izimpondo eziyishumi ke kulowo mbuso kuya kuvela amakhosi ayishumi. Ngamanye amazwi ukubusa okuthize noma ipower ethize within lesilo lesi esinjengewundlu. Then uLuka 20 uverse 25 uyachaza, uthi ke ke wayesethi kubo uJesu ekhuluma, "Ngakho ke nikani uKesari okukaKesari noNkulunkulu okukaNkulunkulu." Iprinciple le, bazalwane, uJesu ayikhuluma ukuthi ngenkathi elingwa ukuthi indaba angayikhokhi tax, noma ngamanye amazwi kukhona argument around ukukhokha kwentela. So uJesu ke uyayikhokha i-tax. Uyabuza ukuthi ke kule coin le eniphethe, i-superscription yabani le enibona lapha? Basho ukuthi i-superscription kaCaesar. Washo uJesu uthi, "Render unto Caesar lokho kubelonga kuCaesar and render unto God lokho kubelonga kuNkulunkulu." Ngamanye amazwi uJesu wayehlukanisa ukuthi there must be a separation between your loyalty kuNkulunkulu and your loyalty to your fellow man or ekubuseni noma embusweni. That is why even nemiyalelo eyishumi, ama 10 Commandments la eseyozwathinta, ukuthi now ayehlukene kuyizibhebho zamatshe ezimbili. Ngamanye amazwi kwakukhona imiyalelo leyokuqala eyo4 eyayidila nokukhonza noNkulunkulu ngqo, bese kwakhona le eminye imiyalelo eyo6 esengenzansi eyayidila nobudlelwano bomuntu nomuntu ngamanye amazwi. So ngamanye amazwi there was that separation. Uyasho futhi noJesu laphayana kuMatthew ukuthi othanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nange nengqondo yakho yonke nangako konke kwakho, bese uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ngamanye amazwi iduty yomuntu is firstly kuNkulunkulu and then to his fellow man. I-principle ke leyo Jesu ayi-introduce ye separation. But leli bandla leli lamaKatholika, njengoba siye sachaza ukuthi lona lifuna ukufaka lama principles abe ndawonye under one power kulona leli bandla leli, ukuthi libuse both in political affairs, liphinde libuse futhi as well as in religious affairs. Lento kuJesu ke ke iprinciple ayethe ayihlukane. Le principle njengoba ihlukene kanje, inhlangana kuphela kuJesu, hayi komunye umuntu, bazalwane, because uJesu uye, njengoba ngeke ngachaza ukuthi uyinkosi yamakhosi aphinda abe umpriest wethu. Ngamanye amazwi only in him ekwazi khona ukuthi these two elements noma these two systems akwazi ukuhlangana, but hayi komunye umuntu. Akanikanga umuntu uNkulunkulu uJesu elinye igunya ngaphandle kwakhe ukuthi a-exercise ipower on both of these sides noma kulamahlangothi, kulezi inhlangothi zombili. UDeuteronomy 9 verse 10 uthi ke uJehova wanginika lezo zibhebhe ezimbili zamatshe zilotshiwe ngomunwe kaNkuluNkulu, kwakulotshwe kuzona njengamazwi onke uJehova awakhulume kini entabeni ephakathi komlilo ngosuku lokuhlangana. Ngamanye amazwi ngisa emphasize indaba ukuthi lemiyalelo le, lezi bhebhe lezi, kwakuyibhebhe ezimbili zamatshe ezasibhalwe uNkulunkulu uqobo lakhe ngomunwe wakhe, zazingabhalwa ngoMoses as sike sachaza previously. Now lapha yana kunama articles awu2. Ngifuna ukuwafunda lama articles, then ngizowa explainer. Aqhamuka kwi constitution yase America, kwi founding document ngenkathi izwe lifounda on ngo-1776. These are the two principles in which leli lelizwe la lafomwa ngalo, noma ama principles awu2, inqubomgomo embili esho ukubuseka kwalelizwe leli. Ngamanye amazwi, leli lizwe leli lal understanda iprinciple kaJesu ngenkathi lifomeka noma ngenkathi lakheka. Eyokuqala ithi, "The United States shall guarantee to every state in this union a republic form of government." Article 2: "No religious test shall ever be required as qualification to any office or public trust under the United States." Ngamanye amazwi, bathini la, bazalwane? Kuthiwa ke i-United States i-republic. Ngamanye amazwi, akuyona i-monarchy in terms of ukuthi kukhona inkosi ezofika ezobusa la, but kuzoba ke a representative type of government whereby abantu ba elect ukuthi ubani ozobe i leader, bese kuba khona esinye isikhathi soku-electa, kanjalo kanjalo. Akho lutho, akho umuntu ozobe inkosi la, akho futhi bishop elizobusa la, because they understood ukuthi bavelapha eEurope, njengoba kade bebaleke khona okhokho babo, bebaleka bevela eEurope, ukuthi babebalekelani? Ipersecution eyenzeka ngenxa yokuhlangana kwani kwebandla nestate. So babefuna ukuavoida yonke lonto, so they developed two branches of operation kuleli zwe lelo, ukuthi lizoba i-republic on this one side and also kube i-religion on the other side, and these two akumelanga zihlangane. Ngamanye amazwi, ukuze wena ungene uyoba i-politician noma uyodila nezinto zezwe or state or politics, i-religion will not form part of uku-assemblisha noma ukuhlangana noma ukwenziwa kwemithetho nayo yonke lonto leyo. But i-religion ihlukene nomthetho. Unjani nomthetho uhlukene wokuruna isizwe. So these two principles are represented ile ilezi impondo ezimbili, ukuthi lelizwe was founded, lasungulwa ngokuthi akumelanga siphinde imistake eyenziwe eEurope yokuthi sihlanganise ibandla, siphinde sihlanganise nepolitiki, ngoba leyo nto izokwenza ukuthi kube khona i-religious intolerance, ekuchaza ukuthi i-state sogcina si-enforce i-religion, kugcine kube khona abantu abanjani, ababulawayo noma ababoshwayo ngenxa yokuthi abenzi okuhambisana nenkolo le ehambisana ne-state. So kahle kahle, i-United States inkathi beyiqala lento, i-majority yabo kwawamaKristu, but wonke umuntu oyivumelekile ukuthi aye khona. That is why, bazalwane, izwe lase-America laba successful kangaka, laba successful to the point ukuthi bonke abantu eEurope ababebaleka babebalekela kulona lelizwe leli, bebaleka beze kulona ngoba befuna i-religious freedom, ukukhonza uNkulunkulu ngendlela abafuna ukumkhonza ngalo. Babefika abantu, befika nama skills abo, and this country grew and grew and grew up until it became a world power, njoba ke siyazi namhlanje ukuthi lelizwe leli la lafuma kanjalo. Yes, there were wars, kwakhona nezinto eziningi ezenzeka khona ezimbi, but kodwa ke originally lelizwe laqala kahle. Ekuhambeni kwesikhathi kwaba nama issues ke akhona, but kodwa ke sizongena kwezinye zazo lezi zinto lezi. Now kuthiwa ke lelizwe ke leli likhuluma njengoDrago. Ngamanye amazwi, ekuhambeni kwesikhathi khona imithetho eyashawa noma ezoshawa, ngoba kukhona lokho kokuqala okukhulunywayo manje nokwakhulunywa in the past, but it's not so severe, but kodwa kukhona okusazokwenzeka, iprophecy engakafulfilleki, but sizothinta lokho osekwenzekile currently noma sekwenzekile already, bese ke siya siya siyachaza lokho kusazokwenzeka kuloko esingakakutholi ukuthi kuyenzeka. Lapha eAmerica kuleminyaka eyadlule khona imithetho eyashawa ebizwa kuthiwa ama blue laws. Ama blue laws ke madala, abakhona ngesikhathi even sama pilgrims, ngesikhathi kusama colonies, kungakabi i-United States of America. Here and there enye indawo bay abolish lemithetho lena, kwagcine ke sekudevelopeke i-constitution le esifundile yeMelika. But ama blue laws, ngamanye amazwi, imithetho eyadevelopwa lesi ibizwa ngokuthiwa ama Sunday laws. Ngizofunda la, kuthiwa ke, "Blue laws, also known as Sunday laws, are laws that restrict or ban some or all activities on specified days, most often on Sundays in the Western world, particularly to promote the observance of the day of rest. Leyo indaba, bazalwane. Lelizwe leli lafoma ama blue laws. Ama blue laws ke kuyachaza ukuthiwa ama Sunday laws, ukuthi ngesonto lelizwe leli kwakufuneka kuphunyulwe, kungabi khona othengayo nothengisa nothengisayo ngesonto, ukuze abantu bezothala ini ukuphumula. Ama blue laws ke angena kancane kancane, agcine ke ese established. Kwenye inkathi uthothi enforce, kwenye inkathi uthothi awa enforce kangako. Wawuthola ukuthi even nako Europe agcine kudevelopiwe. Even nala eSouth Africa sinawo ama blue laws. Mawubheka nje ku Google uzowathola ukuthi nathi sinawo, njengoba sesibona ukuthi iminyaka ephambi edlulile wathola ukuthi kwakungavunyelwe ukuthi udayise utshwala ngani ngesonto, into ezikanjalo. So le mthetho lo osho kanje, uyabona ukuthi awuhambisani noNkulunkulu, because iyiphi ilizwe elikwazi uku-enforce ukuthi abantu baphumule ngosuku oluthize? uNkulunkulu kuphela owa institute usuku lokuphumula, ngenkathi esho kwimiyalelo yakhe, ngenkathi ethi iSabatha usuku lakhe lokuphumula lokumkhonza. So lelizwe lishaya umthetho, this blue law olu institute lolu suku lika Sunday as a day of rest, although lingakho enforced kangako, but kodwa uyabona ukuthi there are elements athize ayela ekutheni lelizwe lifune ukuzo ukuthi lizokhuluma, lishaya imithetho edila nokukhonza, ekubeni constitution yabo ngenkathi lifoma lelizwe lakhiwa kwakuhlukana kwalezi zinto lezi mbili, kwakufuneka izihlukane. But siyabona manje there's a push ukuthi lezi zinto lezi zihlangane. Siyathola lapha ukuthi ke kwi Business Insider to a testing power is a dangerous thing. Local church leaders say shrill voices in the Christian nationalism movement are taking over school boards and dividing communities. What is happening, bazalwane? La kukhulunywa nge-movement yelokhuzana ye-Christian nationalism. Ngamanye amazwi, izwe lase-America, although lalifoma ama-Christians, khonto abafuna ukuyibuyisa ekutheni izwe li-function nemithetho yakhona ibe imithetho yamaKristu. Ngamanye amazwi, no longer kube khona i-religious freedom yokuthi wena lelizwe izwe lokukhululeka, if mengabe ngikholela onkulunkulu baseNdiya, ngikwazi ukukhululeka eAmerica, mengikholela onkulunkulu oBuddha no Shiva nobani, ngikhululeke. But now lelizwe lifuna uyi-identify as a Christian nation. Lokho, bazalwane, it sounds good ukuthi izwe lizibone as a Christian nation, but it is dangerous, ngoba sibuyela manje kwi Dark Ages le eyenzeke eRome, eEurope, ukuthi izwe once lahlangana nenkolo kulandela ipersecution, bazalwane, every time. Ngisho naseBhayibhelini uma ufunda, ngenkathi uNebuchadnezzar ezama ukungenisa isandla sakhe kwinkolo, kwagcine khona abantu akugcine funeke bafe, njengoba laba bafana bafakwa emlilweni nje, ngenxa yokuthi kwahlangana i-church and state noma i-religion ne-state, ukuthi uNebuchadnezzar eyinkosi afuna ukuthi azongena kwi-realm of religion. Lonto leyo, bazalwane, it has always been bad news. uNkulunkulu ufuna simkhonze ngokukhululeka. If umuntu efuna umkhonza, amkhonze; mengafuni futhi umkhonza, angamkhonzi. uNkulunkulu, bazalwane, unike wonke umuntu ilungelo lokukhetha ukuthi ukhetha yiphi inkosi. Mibili imibuso yaqala ezulwini, umbuso uwodwa, then uSathane wafoma owakhe umbuso, yaba u2 imibuso. So uNkulunkulu akalwi namuntu, uthi khetha wena uthi umuphi umbuso ufuna ukuya kuwona. uNkulunkulu akushele, akukhombise ukuthi ukuthanda kangakanani, abe willing akufele nokukufela, athumele indodana yakhe uNkulunkulu ukuthi kufele, ngoba ezama ukutshengisa ukuthi ukuthanda kangakanani. Woza uzosindiswa. Why? Because uNkulunkulu uyazi ukuthi eventually lo mbuso kaSathane uzowudestroya, but lo mbuso waSathane mewudestroya akufuneki ukuthi ube ingxenye yawo, ngoba if uNkulunkulu ewudestroya, nawe uzodestroyeka nawo. So uNkulunkulu ufuna usindisa, bazalwane, ngale ndlela. So uthi asikhethe uNkulunkulu. We have free will. No one has the right ukutshela ukuthi ukhonze bani, kanjani, ngayiphi indlela. We are free, bazalwane. uNkulunkulu eBhayibhelini lakhe usinike i-free will yokuthi sikhethe, but ama consequences uyasitshela ukuthi imaphi ukukhetha le ndlela noma ile ndlela le. So kune-push America ye-Christian nationalism. Nalapho kuma Rolling ku Rolling Stone magazine ithi ke, "Meet the apostle of right wing Christian nationalism." Ngamanye amazwi, ama politicians ase America iyabangena lento ye Christian nationalism, njenge governor yase Florida, i state of Florida lapha eAmerica, uDeSantis, ukuthi naye uyi Christian and uqakambisa iChristianity kwipolitiki and uyafisa ukuthi ke ukuthi iAmerica ibe a Christian nation ngokuphelele, even nemithetho yakhona ezoshawa ikhombisa ukuthi it's a Christian nation. How about umuntu ke oyiNdiya, oyiHindu, okuyiHinduism noma oyiBuddhism noma okholelwa enye inkolo? Uba kusiphi isimo esezweni elishaya imithetho ngenkolo ethize? There is no longer freedom lapho, but there is oppression elandelayo. So this country, njengoba kukhulunyiwe ngakuthi iqale kahle as a lamb, yakhula, but all of a sudden kuthiwa isiqala ukukhuluma njengodrago. These are just the starters, bazalwane. It gets worse. Now leli zwe ke leli, njengoba seliqala ukukhuluma kweRome, okwe Roman Catholicism, buka lana ke lezi thombe, bazalwane. Lesithombe sokuqala esandleni sosinxele isithombe sase Rome, eVatican City, la esigodlweni sika Pope noma ibishop elikhulu laseCatholic. IVatican City iyi-state, bazalwane, njengoba ngeke ngachaza ukuthi kuyizwe elincane within i-city of Rome. Now bese uyabheka ukuthi ke lapha isithombe kukhona into le ekokozelwe ngendingiliza ebovu lapha, a red circle. Lento lapha ibizwa kuthiwa iobelisk. Sizoyicheck ukuthi obelisk itholakala phi na. So ayibona ukuthi naye St Peter Square lapha, nali isigodlo sika Pope laphayana, and uyabona ukuthi iobelisk iphakathi nendawo laphayana, enye into eyistatue nje ebheke phezulu. Sizoyichaza ukuthi ichaza ukuthini. Bese uya eWashington, eUSA, bazalwane, in the capital, kwi capital, as you can see, i-Capitol building laphaya nganeno. Then bese uba ubona lesa stretch sani sotshani esihle esihambayo siyofika kwi-obelisk. Futhi le obelisk leya, i-obelisk nayo efana ne-obelisk oyithola eRome. Now why kube khona into kanje? There is a clue ukuthi these two countries, iVatican City ne-United States, they are working together behind the scenes without us knowing ukuthi kwenzekani, and this obelisk is a sign that they are affiliated to one another. I-obelisk ke ithi ke mikhuluma ngalamabhilidi lawa amabili ukuthi this one and that one zinama obelisk. Now yini obelisk, bazalwane? According to Wikipedia lapha, an obelisk, from ancient Greek, uma ibizwa ngale ndlela obeliskos, a diminutive of abelos, okay, is a tall, a four sided narrow tapering monument which ends in a pyramid like shape or pyramid or pyramidion at the top, originally constructed by ancient Egyptians and called tekenu. The Greeks used the Greek term obeliskos to describe them, and this word passed into Latin and ultimately English. Muqhubeka lapha, kuthiwa ke ngenzansi lapha kuthiwa ke the shapes of the ancient Egyptian pyramids and obelisks were derived from the natural phenomena associated with the sun. The sun god Ra being the Egyptians' greatest deity at the time. Niyayizwa indaba, bazalwane? I-obelisk iyachaza ukuthi ithathwaphi. Ichathwa e-ancient Egypt. EGibhithe ngamanye amazwi. And siyabona sasithombe saseGibhithe lapha eceleni ukuthi nazi ithombe lezi ezaseGibhithe, nayi obelisk lapha phakathi nendawo le ngikokolezile nayo ngokubovu ukuthi niyibone obelisk. I-obelisk kuthiwa kwakuyisimboli eyayisymbolize ilanga noma usun god ekuthiwa uRa. Ngamanye amazwi, i-obelisk, it signifies i-sun worship. Why would ibandla elibiza ngelibandla labaKristu lizoba ne-obelisk, whereby fune ngabe kukhona mhlambe enye symbolism ekhomba ukukholwa, kuzoba khona isymbolism ye-sun worship eyayisetshenziswa Amahedeni bekhonza uNkulunkulu welanga. So uyabona ukuthi leli bandla leli is steeped kulento le ye sun worship, but it is hidden, ukwenze ungabona, ungaboni ukuthi awuboni. Only when you start to investigate ukubona ukuthi, no, why would they use ama symbolism akanjena instead of using Christian symbolisms ukuthi ba depict inkolo yobuKristu? Now, esikutholayo ke is this link esitholayo, bazalwane, i-link phakathi kwani kwe-United States nani ne-Vatican City, esigodlo se-Roman Catholic Church. So there is that link esibonayo, there is that communication noma kukhona ukuxhumana okukhona okungekho obvious, but ke esibonayo ukuthi as kwenzeka izinto, something is going to happen la esogcina sibonile ukuthi lesilo lesingampela sesibili esi-America sisebenzisana naleso kuqala ekutheni si restore amandla lawa alahleka. Now, uma ubheka ke i-seal yase-America, i-seal le esithi ke i-seal ka president le official, siyabona lapha ukuthi kwi-seal kunesithombe se eagle noma kunesithombe sokhozi, ukhozi olubambe i-wreath ngala, ubambe imcibisholo ngala, livule impiko. Lela seal leyana, it's the same seal that was used eRome, in ancient Rome. Ngamanye amazwi, leya seal leyana, njengoba kunenyoni levula amaphiko, inyoni le erepresenta uNkulunkulu okuthiwa uMithras, uNkulunkulu owayekhonzwa eRome, but wayekhonzwa kakhulu amasosha aseRome ngoba uNkulunkulu owayebanika ivictory ngokusho kwabo bebesempini, nani nani. So we can see lapha yana ukuthi ke if you read leya text leya echazayo about this god uMithras, ukuthi ke urenja kanjani, some of symbolism ayisetshenziswa yakhe, maningi ama symbols ayisetshenziswa, but isymbol eyayithandwa iRome kakhulu ile yokhozi oluvule amaphiko. Lolu khozi oluvule amaphiko lalichaze sun worship because it depicted uMithras. uMithras wayenguNkulunkulu welanga waseRome ngesikhathi, but le Mithras lona uNkulunkulu wayevela kuma Medes nama Persians noma kwi Zoroastrianism, but ke bamthatha ke bam-adopta njengoba abanye onkulunkulu iRome, ngoba yayikhonzile ukuthatha onkulunkulu bakwamanye amazwe, njengoba babethatha nabo onkulunkulu base Greece bebakhonza nakhona. So no Mithra was one of those gods abam-adopta, the sun god ababemkhonzile ukuthi ke bamkhonze kuleli khuzana. So as you can see ukuthi iro izwe lase-America lithatha ama symbolisms ase Rome no sun worship, liyawasebenzisa. Ngamanye amazwi, lelizwe leli, it is showing clearly ukuthi liziyaziveza ukuthi imaphi ama affiliations affiliated nawo. Ngamanye amazwi, bazalwane, liqale kahle, but liya ngokukhuluma njengoDrago as lenza liqhubeka ngendlela elenza ngayo lelizwe. And ububona lapha, nasi isithombe sika Maria, bazalwane, izithombe zaMaria lapha. Niyabona uMaria kulesokuqala saka left, isithombe nje ngisithathe ku-internet lesi, bazalwane, from a Roman Catholic website. Siyambona uMaria evula izandla lapha, nayi ingane lapha, bathi uJesu. Siyabona ukuthi kunento ekukhazimulayo lapha, ilanga lela, bazalwane, niyalibona. Nakho emva kwekhanda lakhe uMaria futhi as well kunani, kune disc, kune sun disc as well, kune sun disc, bazalwane. Ngamanye amazwi, it's the sun. Kanjalo lesi sinye futhi sangaka right isithombe, we have a sun futhi ngemuva kwa Maria. Ngamanye amazwi, nangu Maria, idlozi laseKatholika, emva kwalo kukhona ini? Ilanga. Ngamanye amazwi, they are telling us ukuthi behind this system of worship, they are not just worshiping uJesu nje kuphela, but they are mixing uJesu nezithixo kanye kanye nokukhonzwa kwelanga. Ngamanye amazwi, amanyala aseBhabheloni lawa ekukhuluma ngalo iBhayibheli melikhuluma ngale system eclaima ukuthi ikhonza uJesu, but it is steeped in occultism noma izinto ezifihliwe lezo kukhonzwa kwama spirits, nani nani, nazo zonke lezo zinto lezo. And siyabona futhi nesithombe sika Jesu lapha. Niyambona uJesu, bazalwane, wakhona uJesu waseCatholic, ukuthi ngemuva kwekhanda lakhe kukhona a sun symbol. Siyambona futhi nalesithombe siphathi nendawo nalezi, the always kunesithombe. Ngisho noma ungaya kuyiphi cathedral yakhona ela eSouth Africa, uzothola the very same thing, uJesu njalo. Emva kwekhanda lakhe you have a sun symbol engemuva kwakhe. So leli bandla li obsessed, bazalwane, nge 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 sun symbol, as sibona futhi nangu Pope Benedict, nangu futhi no Pope Francis bebambe leya symbol le esithole ngekathi sidila nabo naye eqaleni, isymbol kaShamesh sayithola futhi nayo nakho la. It seems as if leli bandla is obsessed with the sun, and futhi njoba ke likhonza nange Sunday as well, noma lenze umhlaba wonke ukuthi ukhonze uNkulunkulu on a Sunday, is signifying likhonza ko lisho kona lokho ukuthi this is what we are, this is who we worship in reality, because awukwazi ukumixa uNkulunkulu nezithixo, bazalwane. You can't do that. UNkulunkulu leyo nto uthi amanyala, akayifuni, umelene nayo ngendlela eyisimangaliso kade ayeyilokhuzana ayisho. Naki la, mubuka isithombe ke sabo, uDagon priest laphayana, isithombe esidala lesiyana, bese ubuka isithombe sa Francis la, ukuthi there is that affiliation with old heathen practices. Ngamanye amazwi, ukukhonzwa kwezithixo kudala siyayibona ngathi iyangena khaxa kuleli bandla. Ngamanye amazwi, leli bandla nalesizwe lesi, they both affiliated nalezi zinto lezi zo sun worship. They are working together, as sisho ukuthi it is hidden manje, but kuya ngokuvela kancane kancane ukuthi ke ke kwenze kanjani. Then number 6, kuthiwa ke sihamba phambili ekusebenziseni imoya. Ngamanye amazwi, lesilo lesi sesibili senza umlilo wehle. Now, umlilo wehla nini, bazalwane? Sakhumbula ukuthi in the Old Testament uElijah wakhuleka uNkulunkulu, wehlisa umlilo, uNkulunkulu washisa ini, ilokhuzana, umhlatshelo loya. But in the New Testament, kwiZenzo 2 verse 3 ka 4, mhlambe sofunde la, kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo ungathi ezomlilo, zahlala phezulu kwalowo kwalawo kwalowo nalowo kubo. Base begcwala bonke uMoya oNgcwele, baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokho uMoya wabapha ukuphumisela. Izenzo 2 verse 3 4, kukhulunywa ngesigameko labazalwane, kwehla uMoya oNgcwele. KwiZenzo chapter 2 kuthiwa ke zehla as if it is tongues of fire, okuyisymbolism uMoya oNgcwele ay expressa ngenkathi ehlela kubazalwane ngenkathi bekhuleka in the upper room. Now, emva kaloko kwehla koMoya oNgcwele, bakwazi ukukhuluma izilimu ezihlukene, bazalwane. Now, what does this mean? Besifunda kuZenzo 2 verse 6 11, uthi kwathi kuzwakele lolo lo mdumo, uquqaba lwabuthana, lwaphithiza, ngokuba kwaba yilo nalo wabezwa bekhuluma ngolimi lwakubo. Bethuka bamangala, bathi, "Bheka, bonke laba abakhulumayo abasibo abaseGalile na? Yini pho ukuba sonke ngabanye sizwe ngolimi lwakithi esazalwa nalo na? AmaPhathi, amaMidi nama-Elamithi, nabakhile eMesopotamia naseJudiya nase-Cappadocia nasePontu nase-Asiya naseFrigiya nasePamfiliya naseGibhithe nasezweni laseLibhiya kanye ngaseKhurene, nezihambi zaseRoma, nabaJuda namaproselyte, namaKrethe nabase-Arabia, siyabezwa bekhuluma ngezilimi zakithi ngemisebenzi emkhulu kaNkulunkulu." Now, bazalwane, ngifuna silalele la. UNkulunkulu, uJesu, ngenkathi ekhaya ezulwini kuMatthew 28, esezonyuka, washiya icommission kubafundi bakhe, wathi, "Hambani nenze izizwe abafundi bami, nibafundise konke enginifundise kona, nibabhabhadise." There was a commission ukuthi uJesu ayanika bona ukuthi awaspread ivangeli kuwonke ama nations. Now, umbuzo uthi ke, imost yalabazalwane laba babengafundile, number 1. Number 2, babe abaseGalile, babe ama Jews. Babezokwazi kanjani ukuhambisa ivangeli bengawazi ama languages alamazwe abaye ababe ababekufuneke baye kuwona beyovangela kuwona? Babezokwenza kanjani, bazalwane? Ngamanye amazwi, kwangeke kuze kwazi ukuthi ivangeli lispread ngendlela elenzeka ngayo. Yabona nje, bazalwane, within the first 100 years Ibandla lamaKristu lakhula with more than 6 million wabazalwane abaconverteka ngenxa yokuvangela kwabafundi baJesu. Ngamanye amazwi, lento yayingeke iyenzeke ngesivinini esingaka ukuhamba kwevangeli if uNkulunkulu akazange aza intervene ngokukhethekile. Into eyenziwa uNkulunkulu la, wanika labazalwane laba ngokwehla kwaMoya oNgcwele iability yokuthi bakwazi ukukhuluma ama languages amanye ukuze bahambise ivangeli losindiso kuwo wonke ama nations. Siyasiyezeke manje ukuthi abantu uma bekuthiwa benomoya bakhulumeke ilanguage ongayizwa, nginqenqela nokuyilingisa lento mabesuke beyenza, bethi sebevuka umoya, abanye bagingqike, bakhuluma izilimi, yonke into ekanjalo. Bazalwane, leyo nto le, it is unbiblical. Lento eyenziwa manje ilamabandla ayenzayo lento ukukhuluma ngezilimi, leyo nto leyo, bazalwane, ayikhulumi, akukhulumi lento ekukhulunywa la eBhayibhelini, akuyona leya la eBhayibhelini, bazalwane. Nkathi umoya wehla, benikwa ama abilities okukhuluma ama languages, it was for the simple purpose yokuhambisa ivangeli kubantu abangalazi bakwamanye kwabanye kwezinye izilimi. And mesifunde church history, bazalwane, kuthiwa ibandla la spread laze lazofika ko-India ngendlela abazalwane babesebenza ngayo, nabafundi nababanye bafela kulawo mazwe lawo, abafundi bakaJesu behambisa ivangeli kulawo mazwe lawo. Babethi befika nje eIndia nakulawo mazwe lawo, abakazi basikhuluma isiNdiya, abasazi isiNdiya, kodwa uMoya oNgcwele avela abaphi ability ukuthi bakhulume isiNdiya engazi ukuthi bazalwa naso, and leyo nto yenza ukuthi kwaba lula ukucommunicate ivangeli nabantu abahlangana nabo kulawo mazwe lawo, and that is why iChristianity yaspreada like wildfire. But lento esiyibonayo namhlanje leyo ukuthi abantu bakhulume lesilimi ezingazwakali, shalambombo lesiyana ongasizwa ukuthi kuthiwa, bese kuthiwa umoya kaNkuluNkulu loya, leyo nto, bazalwane, it's unbiblically, and sizobheka ukuthi iqhamukaphi leyo nto leyo. Mubheka lapha ya OwaseKorinte bokuqala chapter 12 verse 9 ku 10, kuthiwa ke omunye ukukholwa kuye lo moya, omunye iziphiwo zokuphulukisa kuye umoya munye, omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha, omunye ukwahlukanisa omoya, omunye ukukhuluma izilimu ngezilimu, omunye ukuhumusha izilimi. Ngamanye amazwi, lana kukhulunywa ngama gifts of the spirit, izipho zikamoya, bazalwane, ukuthi abanye baphiwe okuhlukene, abanye babephiwe izilimi so that they will be able to communicate ivangeli in this sense. Now ngifuna sibheke kwi original Greek language, bazalwane, lapha enzansi, ukuthi ke leli gama elithi ke tongues lichaza ukuthini in the original Greek. Bazalwane, lichaza ukuthi glosse or glossa, angazi lipronounce kahle yini, but kodwa nali igama laphayana kwi Greek, 1100 kwi concordance, ozoyithola lapho. I definition yakhona ithi of uncertainty as uncertain affinity, the tongue, by implication a language. Ngamanye amazwi, i language lekukhulunywa ngayo labazalwane, ukuthi usukuphiwe izilimi, ama languages ahlukene, and then that is one of ama gifts osukuphiwe wona. 1 Corinthians 12 verse 28 uthi uNkulunkulu umisile abathile ebandleni, kuqala abapostoli, okwesibili abaprofeti, okwesithathu abafundisi, bese kuba imisebenzi yamandla, bese kuba iziphiwo zomusa zokuphulukisa, nokusiza, nokubusa, nezilimu ngezilimi. Part of these gifts uNkulunkulu alinika ibandla lakhe ngalesa sikhathi lesiya. So lana kukhulunywa ke ngama languages, bazalwane, plain and simple. We cannot argue this point, bazalwane, ngoba iBhayibheli liyayichazela khona ukuthi labazalwane laba ngathi bezwa bekhuluma, bathi indaba pho laba sibezwa ngolimi lakithi, meaning they were hearing this wonderful news in their own language, ukuthi uNkulunkulu umangalisa kangakanani ngokunikela indodana yakhe, and they were converted, some of them, ngalokho. Hambani, uMatthew 28 verse 19, nenze izizwe abafundi zonke abafundi, nibabhabhathise egameni likaYise neNdodana nelaMoya oNgcwele. Great Commission lesa abafundi abanikwa yona. Kolose 1 verse 23, uma kambe nihlala ekukholweni, nisekeliwe, nigxilile, ningagudluzwa ethembeni levangeli enalizwayo, elashunyayelwa kuko konke okudaliweyo okuphansi kwezulu. Engenziwa isikhonzi salo mina Paul. Paul uyena okhulumayo la. Uthi leli verse, leli vangeli elashunyayela kuko konke okudaliweyo okungaphansi kwezulu. Ngamanye amazwi, at that time ivangeli laselihambe lahamba lahamba in countries ngama countries, nations and nations, abantu abazalwane beshumayela ngoJesu ophilayo owasikhulula ezonweni. Kukhulunywa lokho ukuthi leli vangeli lahamba ngesivinini ngaleso sikhathi leso, lihanjiswa iability uNkulunkulu ayinika abazalwane bakhe ukuthi bakwazi ukukhuluma ama languages ahlukene. Now, ngabe iqhamukaphi ke le ekukhulunywa manje engaziwa ekuthiwa izilimi zikamoya? Khona into ekuthiwa is-slain in the spirit, bazalwane. Spirit, kuthiwa slain in the spirit or slaying in the spirit are terms used by Pentecostal and charismatic Christians to describe a form of prostration in which an individual falls to the floor while experiencing religious ecstasy. Ngamanye amazwi, lana into ekukhulunywa kuthiwa slain in the spirit, kuthiwa kuvele kube ngathi khona into eyehlayo ewumoya, isebenza kakhulu kulamabandla lawa moya, Pentecostal no charismatics. Abantu bavele bawe phansi, abanye bakhulume ilimi nayo yonke lento leyo. Kuthiwa laphana kwi-history, kuthiwa ke in classical antiquity it was a commonplace idea within the Greco-Roman world that divine beings spoke languages different from human languages, and historians of religion have identified references to esoteric speech in Greco-Roman literature that resembles glossolalia, sometimes explained as angelic or divine language. Ngamanye amazwi, bazalwane, la kuthiwa lento le glossia, le glossia yokukhuluma this other language ke manje, leyo kuthiwa ukhuluma ilanguage engazwakali, kuthiwa ke it was a yayikholelwa ukuthi ilanguage yani yase divine language noma ilanguage yengelosi leyo. And uma ubheka Greco Roman, ama abantu ababengakholwa laba abahedeni, ngamanye amazwi lento leyo yokukhuluma ngale language engazwakali into, bazalwane, yinto eqhamuka kuma hedeni. Angikubeki kanjalo ukuthi into eyayipracticewa nama heathens, bazalwane, but yagcina ingenileke emabandleni lawa ama charismatics nama Pentecostals. Thiwa ke during later church history kwi Britannica lapha, during later church history, glossolalia occurred in various groups, most notably during various Protestant revivals in the United States in the late 19, 19th and early 20th century. So ngamanye amazwi, although yayikhona in the old world, in the heathen world, sayithola ivela in the United States of America through ama Pentecostals nama charismatics in the 19th to 20th century. These revivals resulted in the establishment of many Pentecostal churches in the United States. Subsequent missionary activity spread Pentecostalism worldwide by the early 21st century. In modern times, speaking in tongues was an occasional occurrence in Roman Catholicism, Anglicanism, Lutheranism, and other more established Christian denomination. It was also present in many non-Christian traditions. Niyayizwa indaba? Kuthiwa it was also present in non-Christian traditions. Ngoba amazwi lento lokukhuluma ama-tongues iyabala ukuthi iyavela kuma-Roma, Roman Catholicism, kuma-Anglicans, kuma-Lutherans, nakuma various denominations, and ivela even nakuma traditions angekho Christian. Ngamanye amazwi, sikhuluma ngama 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 ngabahedeni labazalwane. So this thing ungayibuka wena ukuthi singenile, uSathane wa infiltrate ibandla likaNkuluNkulu ngalezi zinto lezi ezingekho, bazalwane. Ayikho lento le, into eqhamuka kuma pagans kanjalo. Thiwa ke lana ke in the 20th century, prostrate trance became chiefly associated with Pentecostalism and its offshoots. The term "slain in the spirit" was used in this context as early as 1920 by American healing evangelist Maria Woodworth Etter. Woodworth Etter, whose ministry was often accompanied by this phenomenon. Right. In her book, The Holy Spirit, published in 1920, she wrote, "It will come to pass in the last days, says the Lord, that I will plead with all flesh with the sword and fire, and slain of the Lord shall be many." The sword is the word of God, the fire is the Holy Spirit. The slain of the Lord are those who fall under the conviction of or who fall like dead men under the power of God. Bazalwane, this is a misinterpretation of scripture. This woman clearly, angazi ukuthi was she intentionally, wakwenza ngenhloso ukumislead abantu, noma naye wayengazi lento ayishoyo ukuthi iya mislead. But lento ayishoyo, this interpretation is wrong, bazalwane. UNkulunkulu does not work this way. Njengoba ngichazile ukuthi umkwahla woMoya oNgcwele wanika abazalwane iability yokukhuluma ama languages ay understand abantu. Umuntu oyengayi understand, umuntu oyengayikhulumi lo language, ngoba if uma abe yiChina ezozwa kukhulunywa iEnglish, obviously wengekazezwe. But if mabe umzalwane ekhuluma iChinese, wayemuzwa ngelanguage yakhe, emuzwe ekhuluma ngevangeli nosindiso, akhethe inkosi Jesu njengenkosi nomsindisi, abese yabhabhadiswa, angene ebandleni kanjalo. This is how it worked, bazalwane. This thing leyo kungena kwalezi zinto ziningi, into ezangena, abazalwane, ebandleni, njengoba ngichazela ukuthi nalento yokukhonza on a Sunday, into eyafakwa nayo, nalento yezilimi, into eyafakwa. So leli le beast lesibili, if yenza umlilo wehle in the side of men, it is the beginning of this movement yokwenza engazuthi uMoya oNgcwele uyehla and causing people to talk in this way, bewa phansi, bebhuquza, bethi bangeno umoya kaNkuluNkulu. Umoya kaNkuluNkulu, bazalwane, it does not do that, but it gives us the ability to understand the deep things of God, izinto ezijulile zezwi laNkuluNkulu, and bese liyasicleansa ekutheni lisikhumbuze izwi laNkuluNkulu, lisisize ekutheni sibe strong, ekutheni sihlukane nesono, kanjalo njengoba iBhayibheli lichaza umsebenzi woMoya oNgcwele. Now kuthiwa ke lana ke meqhutsheko, "Serious Deceptions Through Slaying in the Spirit" by uProfessor Johan Malen wase South Africa la. Uprofessor la uthi the phenomenon of falling, being slain in the spirit is an unbiblical practice which surfaced in the charismatic movement for the first time during the second half of the 20th century. Since then, it has spread all over the world and become an instrument in the hands of the devil to establish a false kind of mystical spirituality in the lives of millions of people. This practice still continues and is imperative that young believers should be warned against its danger. Ngamanye amazwi, uprofessor lana lo thiza, angimazi lo professor lo, but i-article ayibhalile about this, uyachaza ukuthi lento i-deception eyavela ngama 20th, nge second half ye 20th century. Uthi kuthiwa ke it spread all over the world and kuthiwa ke ingozi ngoba i practice kaSathane le. Uyayichaza, bazalwane. If kukhona umzalwane that is deceived, okhohlisiwe ngalento le, and ekholelwa ngempela ukuthi lento iyiqiniso, embo ebona imsebenzela, mzalwane, lento le is just an instrument yesitha to win you away from uNkulunkulu, and idinga ukuthi urepent, ukhuleke uze uNkulunkulu axole, akuxolele, number 1. Number 2, le moya le ekhona ingabi khona empilweni yakho, ngoba this thing is unbiblical, ayikho, bazalwane. UNkulunkulu, why would he give us a language esingayi understand, athi sikhuluma ilanguage yengelosi noma sikhuluma ilanguage yazulwini? Asikwazi ukunikwa ilanguage yasezulwini, bazalwane. Asiyazi ilanguage yasezulwini. What purpose would uNkulunkulu give us for that? Iyiphi isizathu uNkulunkulu angasinika? Ngoba in isizathu uNkulunkulu asinika iability ukukhuluma ama languages was to spread the gospel, ukuhambisa ivangeli, not, bazalwane, lento ekhulunywayo esizwayo. And muqhubeka ke lana ke, ngeke ngisayifunda yonke le article. You can pause i-DVD or this video, ubuke ukuthi kwasuka kanjani lento, yazi yangena kanjani kuma kumabandla kanjani, how it crept in, yagcina isingenile, yagcina isi movement le ekuyiyona namhlanje kumabandla kaNkulunkulu. But esikutholayo ukuthi lento le ivela lapha eAmerica, whereby this so called fire came from heaven, this so called spirit esavela ezulwini sehlela kubantu, that fire, njenga Day of Pentecost. But this is a counterfeit. Ngamanye amazwi, i counterfeit le, noma i fake yokwehla koMoya oNgcwele, hayi lokhu okwenzeka ngalesa sikhathi lesa ngenkathi kwehla uMoya oNgcwele. Then i-point number 7, bazalwane, siphoqa abantu kuba bakhonze isilo sokuqala ngophawu lwesilo sokuqala. Now nakho ke, bazalwane, lana ama articles esiwatholayo. Leli zwe ke leli, ngendlela eseli powerful ngayo, bazalwane, ngizochaza nje. I-America, bazalwane, it is a powerful country. I-economy yakhona iyona economy edlula wonke ama-economy omhlaba. In fact, idollar ilona eli-underpina wonke ama-natural resources. For example, uma uzothenga igolide, likhothwa kuma-dollar. Uma uthenga uoyela, ama-dollar, isilver, ama-dollar, yonke into. Amazwi, i-world economy is tied in noma lilinke nalelizwe leli lase-America. Number 2, lelizwe leli, ayikho izwe eli-powerful when it comes to i-military noma ezokulwa noma ezamasosha. Lelizwe leli, it's the most powerful, bazalwane, emhlabeni wonke. Yizwe elithi mangabe likutshela into and uyayenza ngempela and liyakuhlula futhi, ngoba linamandla, liyaziwa worldwide, bazalwane. Ngamanye amazwi, lelizwe leli liphiwe yonke into in terms of money, in terms of wealth, in terms of power, in terms of strength sabo se-military. So lelizwe ke leli, njengoba li powerful kangaka, kuyilona eli the most powerful country in the whole world, it becomes the most powerful. Now, into elikwazi ukuyenza lelizwe leli, likwazi ukwenza into powerful, bazalwane. Likwazi ukwenza izizwe ezingacomply ne mandate yalo lelizwe noma ne mandate ebekiwe mhlambe, whether i United Nations noma yini, ukuthi lelo lizwe lelo abantu bangathengi kulona, bangalidayiseli futhi as well. Ngamanye amazwi, this fulfills partially isiprofetho uma besithi lesilo lesi sizokwenza abakhile emhlabeni bangakwazi ukuthenga nokudayisa. But lana ekuqaleni lesizo, ukuze ubone ukuthi lento le prophecy iya lapho, sikwazi ukutshela amazwe ukuthi awangakwazi ukuthenga, awangakwazi ukudayisa. In this particular case, naye ku Daily Maverick lapha kuthiwa ke, "US imposes new sanctions on Russia, targeting officials and entities." Ngamanye amazwi, lapha yana kukhulunywa ngani? Nge-United States i-impose ama sanctions kuyini? Kwi-Russia, ukuthi kwi-Russia njoba benze behambe bayohlasela eUkraine, akufuneke kube khona umuntu ozolidayisela anything, nabo bangathengi lutho kuyona iRussia. It's not just iRussia kuphela. Kuyi Reuters News lapha ya kuthiwa, "US senators want secondary sanctions on Russian oil." Nakhona futhi it's the same story, bazalwane. Ku Al Jazeera, "US imposes new sanctions on Iran over Albanian cyber attack." Ngamanye amazwi, i-Iran ya conducta ama cyber attacks on Albania and now US to impose ke ama sanctions. Kuthiwa ke, "US sanctions on Iran's intelligence ministry comes after Albanian blamed Iran for the July incident, which Tehran has denied." Ngamanye amazwi, leli lelizwe leli United States linamandla ukuthi lenze iIran ukuthi kungakwazi ukuthi abantu bathenge kulona noma iIran ithenge kubona. Siyathola futhi nale libulawayo 24 lapha news, kuthiwa ke, "Calls for Zimbabwe sanctions removal grows louder." Ngamanye amazwi, iZimbabwe ngesikhathi saMugabe yafaka kuma sanctions nayo ukuthi angabi khona umuntu ozodayisela iZimbabwe, neZimbabwe futhi naye ayikwazi ukuthi idayisele amazwe ngenxa yokuthi iUnited States iyo eyenza lama sanctions. Ngamanye amazwi, lelizwe leli, already we can see ukuthi i-prophecy isiba fulfilled kancane kancane, ukuthi lelizwe already senawo amandla ukuthi litshele izizwe ukuthi ubani okufuneka athenge ukuthenge kuyena, ongafuneka uthenge kuyena. Ngamanye amazwi, it has power to impose that, and if uliphikisa, abazalwane, lelizwe leli, uthola ngempela induku engasukumi phansi, ngoba izwe lakho liyashawa ngendlela ezithize economically, and if mangabe futhi uresista, ugcineke ushawe ngemilitary strike. Siyathola ko Iraq kanjalo kanjalo, nalamanye amazwe kwenzeka. So lelizwe leli powerful, bazalwane, and linamandla okwenza ukuthi ungakwazi ukuthenga, ungakwazi ukudayisa. But lokho kuzosuka ke from izwe kuze kufike on an individual basis as isikhathi ke siqhubeka. Now, as we can see, bazalwane ke, sesigoqa lapho indaba namhlanje ukuthi lelizwe leli lifulfill iprophecy, bazalwane, to the T, and siyabona ukuthi kunama links akhona ahambisana naleli lizwe leli noma neVatican City noma leli bandla lamaCatholic. Uyathola ukuthi there is this affiliation ekhona, and le affiliation isazoqhubeka. Iqhubeka up until kuze sifike ekugcineni kweprophecy, up until kuze kufike la khona uJesu ebuya khona, ukuthi lelizwe lizoqhubeka lisebenzele i-papacy noma lisebenzele i-Roman Catholic Church. And wasibonile, bazalwane, ukuthi nama links akhona between them, and sizokubheka ke manje ukuthi kule lesson elandelayo, bazalwane, sesodila nokuthi ke si identify ukuthi ke uphawu lwesilo lesokuqala luyini. And sizochecka, bazalwane, ukuthi ke yonke into ihambisana kangakanani as sifike ekugcineni kwe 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 kutadisha iprophecy. So uNkulunkulu ke ngathi angasibusa, bazalwane, as sicabanga lento, as sicabanga, sijulela, sifunda izwi laNkulunkulu, sibheka nomlando ukuthi ngabe konke yini kuyahambisana njengokusho kweBhayibheli. So uNkulunkulu ngathi nganibusisa, bazalwane, as you contemplate this. Amen. Sizothobisa amakhanda mesithola umkhuleko. Baba wethu sekhaya ezulwini, Nkosi, once again, Baba, siyasithoba kuwena. Siyabonga, Nkosi, osenzele kona. Siyabonga, Nkosi, ukusithanda, ukusinakekela, Nkosi yami, ngalolu hlobo, ukuthi, Nkosi, awusinakekeli both physically but spiritually as well, Nkosi, ekutheni, Nkosi yami, awushiyi, Nkosi, as orphans, but, Nkosi, uhlezi usipha, Nkosi yami, amazwi okuphila atholakala ezweni lakho, Nkosi yami, ukuba siqaphele, Nkosi yami, amaqhinga esitha ukuze singakhohliseki, ngoba uSathane, Nkosi yami, into afuna ukuyenza ukusenza sibe disqualified embusweni, ukungena embusweni wakho. Baba, sisize, Nkosi yami, usiphe uMoya wakho oNgcwele, Nkosi yami, weqiniso, ukuze, Nkosi, usilidele kulo lonke iqiniso, Nkosi yami, nokunzima esingaku-understand. Usiphe, Nkosi, ubuhlakani, nabazalwane belalele, ubuhlakani, Nkosi, bokuqonda izinto zakho engcwele, Nkosi yami. NgoJesu, Baba, siyakhuleka. Amen.